Umdlali wasesiswini we-Orlando Pirates uThabiso Monyane usephumele obala ngokuba yi-Man of the Match ngesikhathi behlule RichardsBayFC ngo-1-0 njengoba lezi zinkundla zaseSoweto ziqophe irekhodi elisha lokunqoba imidlalo eyisikhombisa kulandelana. iPirates iqinisa indawo yayo esicongweni seBetway Premiership ngokunqoba iNatal Rich Boys e-Orlando Stadium ngenxa yegoli alishaye ngesombe sokuqala u-Evidence Makgopa. Lo mdlalo usebenze kahle kakhulu ukuqala kabusha ngesikhathi unozinto wase-Richards Bay u-Ilan Otieno ezama ukuvimba ibhola elinobuthi elivela kuMonyane. Ekhuluma nabezindaba ze-club ngemuva komdlalo, umdlalo osheshayo wabelane ngemininingwane ngomdlalo wakhe omangalisayo. Bekungelula ukudlala sibhekene ne-Richards Bay, kusho uMonyane, kodwa sikwazile ukunqoba futhi siyabonga ngakho. Besisebenza ngakho konke kusukela ngosuku lokuqala nomqeqeshi. Besineso, besazi ukuthi kufanele sidlale kanjani futhi indima yami ibaluleke kakhulu futhi nami ngibalulekile. Ngiyajabula nje ukuthi ngikwenze kahle obekufanele ngikwenze. Namuhla bekukhethekile kakhulu ngoba bekumdlalo ka-100 womqeqeshi, ngakho ubukhethekile. Asifuni ukuvumela umfutho uhlehle njengamanje. Siyazi ukuthi siye ekhefini le-FIFA, kodwa siyazi ukuthi kuningi esinakho. Umsebenzi ophambili kwethu, wengeza lo mfana oneminyaka engu-24, ukunqoba kuqinisekise ukuthi amabhakabhaka agcina indawo yawo esicongweni ngamaphuzu angu-21 ngemuva kwemidlalo esikhombisa. Izoze ibuyele emdlalweni omkhumula jersey mhla zingu-26 kuNovemba uma isedudulana ne-CR Belouizdad yase-Algeria emdlalweni wokuvula wesigaba samaqoqo se-CAF Champions League.